Sanibonani balandeli bami, namhlanje ngibingelele. Namhlanje azikho-ke iy'nyembezi ngane zakwethu, siphilile isililo namhlanje akukhalwa nhlobo. Namhlanje ngizochaza ngananti ibhodlela lami lakwa-TEF ayingathi angizwa detox. I-detox-ke le ngane zakwethu niyayibona inesigoro esi-green. Liyaphilisa leli bhodlela, liyamphilisa umuntu ogulayo. Bafowethu luzifo zonke kahle kahle leli bhodlela. Kuhlungu ngane zakwethu ngoba ave kuhlungu ukuba nomuntu ogulayo ekhaya usukuzame konke ungasazi ukuthi kumele umnikeni. Gqiqi ibhedlela igula umuntu engasinti. Liyaphilisa leli bhodlela bafowethu. Liyasiza, ngilibone kumzala wami, ngamvusa umzala wami. Futhi ubehamba hahehihuhu, ayingathi anizwa. Ubehamba umzala. Evukela iy'nyawo zigcwele amanzi. Egula into ongayazi, ekhala ngayo yonke into. Ethi kubuhlungu amaphaphu, kubuhlungu izinso, ekhala ngayo yonke into. Bafowethu, ngafika no-detox. Leli bhodlela wenze njena-ke ngane zakwethu. Ufaka amanzi la, qala ufaka amanzi la abe uhhafu eglasini, ayingathi anizwa ngathi you don't understand my assignment. Bese suka lapho uvula kanje. Kusetshenzwa ngamaconsi-ke la ingane zakwethu. Ufaka amaconsi uyabala abawu-20 uthi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Ayingathi anizwa. Bese uthi phakathi la emanzini akho lawa awuhalf eglasini, ayingathi anizwa. Bese lapho ugoqoza goqo ayingathi anizwa, goqozela isiguli-ke lesi sigulayo. Bese umnika aphuze, ayingathi anizwa, aphuze ogulayo. Bafowethu, ngiyatshela ummele leli bhodlela-ke uphuza ekuseni nantambama silala, ebusuku, ayingathi anizwa. Athi you don't understand my assignment. Uvuka bewumqemane umuntu ogulayo ngo-detox. Ngiyawuthumela-ke ngane zakwethu u-detox. Mawufuna sohlangana lapha ku-WhatsApp, ayingathi anizwa. Khona inamba yami bayayazi la epejini lami la TikTok, inamba yami ikhona. Ngiyaposa ngisho ngabe uhlala phesheya kwey'lwandla, ngisho ngabe uhlala eGoli, Cape Town, ngiqosela ngophepha, ayingathi anizwa. So dibana ku-WhatsApp, basinde abantu ngo-detox waka-TEF.